Nilaba enkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameventa nasezansi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika siyabingelela igama lohlelo-ke siyibuza ukuthi uthakathwa ngubani. Igama lami-ke mina uKing Sichaka ngwakaLuqa. Sinawe nje sihleli ngane yakuthi sithobekile sizozwa ukuthi abantu bakithi basixoxelani. Niyangazi-ke ngane zakuthi uma ngifika eduze komuntu ngathi ngambuza umbuzo bese yangiphendula. Sikanjalo-ke namhlanje sibonge i-support, sibonge uthando, sibonge konke enikwenzayo okuhle kithina. Siqhubeke-ke njalo sibone ukuthi ngabe isihambeli sethu sosuku namhlanje size ngani kwenze njani. Bhuti wami asibingelele. Yebo, ngiyabingelela njani baba? Sikhona njani ni? Sikhona nathi. Yes bhuti. So namhlanje sinawe la, mhlawumbe uma ungenankinga ungasazisa ukuthi ungubani uvelaphi, uma kwenze njani ukhule nobani? Okay. Hayi, igama lami mina ngomfundo isibongo kwaMdakane, ngidabuka le kwamaphumulo ensuza. Kwamaphumulo ensuze. Ya. Awusuka madoda wakwelusa. Kancane ngasheshe ngaya eThekwini ngoba ngangifuna amatoho. Ya. Cha mfowethu, asingene odabeni lakho koze ngalo namhlanje. Uke waluthi ufahla sise behind the scenes singakashuthi ukuthi kungani nani mhlawumbe awubekele ababukeli bethu nabalandeli beBlack Live TV ukuthi kungani la nathi namhlanje. Ya. Namhlanje ngithi angizonixwayisa la ngoba nami isona simo sengidlule kusona. Since ngasuka emakhaya ngenxa phela yamatoho ngoba sisuka emakhaya sizoqala impilo eThekwini. Yeah. Ya, ngafika-ke eThekwini-ke nami iTheku-ke lathi kungididanyana uma usaqhamuka emakhaya ngoba ngisho iy'ntombi nazo yabo yonke into isiphithiphithi. Ya. Ngiyayibona loo nto leyo, farm boy. Ya. Right, qhubeka mfowethu. Inkinga engabhekana nayo, ngafika eThekwini ngenxa yokuthi anti wami kwakhona itoho engizamele lona, and then ngafika ngasebenza. Okay, ngalithola itoho ngasebenza. Ekusebenzini kwami ngazana nabangani abangekho right, and then ngaqala ngisho ukuphuza, ukubhema. So ngithe ngisakuleso stage leso ngatholana ngisho nomuntu wesifazane wagcina ekhulelwe. Habe. So iqhubeke lento, abangani bami bona bebengasebenzi bona. So bekuyimina umuntu obehlezi ethenga izinto, bekuyimina umuntu obehlezi efika nezinto. So into eyenzeka ngangilibele ngithenga utshwala kakhulu, sihamba indawo zobumnandi kakhulu nabantu besifazane, and then nasemsebenzini sengigcina sengiboleka imali ngenxa yokuthi ngifuna ukuba sebumnandini, especially makuLesihlanu. MakuLesihlanu akulalwa. Yes bhuti, akulalwa makuLesihlanu. Inkinga eyenzeka la, le ntamo ukuboleka imali bese ngiboleka imali ngoba ngifuna ukuphesha lo ngizothi ngimpheshe ngibe ngiboleka komunye ngoba ngifuna sengenza into engekho. Abangani bami bangitshela bathi khona ubaba ekuthiwa ubaba Khoza bacela ukuthi ngivele ngiye kuyena ngiyoboleka imali ukuthi ngiyikhave zonke lezi zikweletu. Yo, encourage abangani kuleyo nto leyo. Encourage abangani, ya. So yonke lento yenzeka uneminyaka emingaki ekhaya? Usuke uneminyaka, uqale nini ukusebenza? Uneminyaka emingaki uqala ukusebenza? Okay. Ukusuka emakhaya ngasuka at the age of 20, and then ngafika eThekwini bengidonsela la ko-21 kuya ku-23, and then bese nginanomntwana futhi khona la eThekwini. Ya. Kuyena lo siswa? Kuyena lo sisi engamthola ngabangani. Hayi yashesha Nkosi. Qhubeka mfowethu. Into eyenzeka la, abangani bami it's fine bang-introduce kulo baba ekuthiwa ubaba Khoza. Lo baba uyinyanga, and then at the same time futhi ubolekisa ngemali. Oh yeah. And uhlukile-ke indlela asebenza ngayo, akahambe engqongqozele kufuna uthi uma ungayibuyisa imali yakhe unabo abafana bakhe abazokwenza ukuthi imali uyibuyise. So mina ngangizazi ukuthi imali ngizoyibuyisa. And then ukhuluma ngabafana, awuyibuzi bafana bani la? Ngoba phela since wazi ukuthi inyanga. Ngoba phela ngikhulele emakhaya izinto ezikanje ngiyazazi. Okay. Ya. Into eyenzeka-ke, lo baba anginikeke le mali, ngaboleka imali engango-7,500 ngoba ngangifuna ukukhava zonke lezi zikweletu lezi engangikweleta. Yeah. Labangani bami bavele bathi, "Mfethu, yazini le mali esinayo asivele sihambe siyoyiphuza, vele wena uzohola uphinde upheshe." Sifayini-ke ngishiya njalo indaba yokukhokha, sihambe siyospenda le mali, singene kwaMax, kwaSibu, kephi, Khokhozi. Like in 3 days ubusuphelile lo 7,500. Yeah. Yeah. So into eyenzeka akusahambanga kahle ngoba ngisho emsebenzini bengikweleta imanager, ngikweleta abafethu engizwana nabo, kwayena u-anti bese ngimkweleta, noma wengane naye bese hleze ngifonela efuna imali. Ukweleta ngisho umphathi?
bekukubi bengidinga le mali ukuthi mawumuntu ungajwayele ukuphuza ungajwayele ukugwinya khona nalento ekuthiwa umgwinyo yonke leyo nto so mayike yakufica usayiqala ufuna ukuyi-enjoya kakhulu iyona nto eyenzeka-ke kumina so kwakumele wathi lo baba ingapheli inyanga ungayibuyisile lathi ungibekela kahle kahle u-3 months and then bese yaqala-ke umshikashika wakhe so iphela inyanga yokuqala ngithi mangibuka umholo wami ngibuka ukuthi ngeke ngikwazi at least angibeke ngibe ngenza ezinye izinto mhlawumbe ngizombona kule nyanga elandelayo kuthe nje kusanjalo hayi abangani bami ithe iphela inyanga yesibili abangani bami bathi efethu kuzobe kufike abaculi-ke la bempucuzeko emabhida kumele siphuthume sekhona kuzobe kugcwele kuzobe kumnandi so ngabona ukuthi hayi le nyanga ngizobuye ngiyibone futhi noma mawukuthi kanjani ngizokweleta ngikhokhele yona nje sekubheke ekupheleni kwenyanga yesithathu ngafonelwa ngisemsebenzini and then mangifonelwa ngatshelwa kuthiwa ingane yakho unqubeko isesimene esingekho kahle it's fine ngixolise ngicele ithuba-ke kwi-boss ukuthi ngicela ukuphuma ngiyobona umntanami ukuthi kwenzakaleni mangifika ingane yami kuthiwa iphukile and then masifaka isandla x-ray unyawo alibonakala ithambo engathi ikhonto egudlukile kuyabonakala ukuthi nje unyawo lu-right kodwa uphukile nasekhaya sebele bengifonela befuna imali-ke manje angisenayo nemali sengimile manje kumele ngi-attend ingane la ngoba nayo le ntombazane esathola nayo ingane ayisebenzi hayi ngibona ukuthi yabo manje izinto eziqala ukwenzeka manje sekulo baba-ke manje ngoba into eyenzeka ngithe nje ngisabhizi ngigqigqisa ingane yami koMagandi ko-Eddington kwavele kwagula wengane-ke manje wamilwa amaqhubu wavuvukala umzimba wonke ngaxaka ukuthi hayi yabo manje sengiqala ukuba senkingeni ngaqala ukumayo manje kubangani bami sengizama ukubeka le mali yalo baba ngithe ngizama ukubeka imali yalo baba I think bese ngohlanganisile u-5,000 ngavele ngaphelelwa na umsebenzi inkinga ngaphekwezi hayi-ke lapho kwangicacela ukuthi sengihlulekile-ke manje kumele ngikhokhele umastendi futhi ngoba ngiqashile futhi la ngathatha lo 5,000 ngakhokha kumastendi ngaya kulo baba wenyanga ngiyoxolisa phela ngicela ushwele ngifuna umniyane nomelo 3,000 imtshela ukuthi ngizozama ukufuna umsebenzi and then bese ngiyakubuyisela lo baba lo akafunanga ukukhuluma lo wangitshela ukuthi akasayifuni imali yami hayi ngathi wathi useyayiduba ngabuya ngafica abangani bami bethi asambeni siyophuza yona le mali ade ngiyocela ngawo ushwele ngatshela ngathi bafethu angisafune lutho-ke abona-ke inina nonke ningifake kuyona yonke lento angisafune lutho ngithe nje ngisabuya ukubuya nengane yami e-Eddington akuphelanga nje iy'nsuku nje mhlampe 3 to 4 days wayesexhuga mayihambe and then ngathi ngithi ngiyezwa kuthiwa useshayiswa imoto umntwana again kwamele futhi ngithathe yona le mali engekho-ke manje yini kanti lo baba uthi kwenzakalani mayichaza la unesandla kule nto unesandla kakhulu and then uyabo uma ucabanga nawe bafu umuntu obolekisa ngemali and then futhi akafuni lutho akezi kwena zongqongqozela ekutshela ukuthi hayi bu akakufoneli ukutshela isikhathi akulindela leso sikhathi before akazasho lutho kuwena ukuthi mangayikhokhi yini ezokwenzeka nanazaxwayisa lezo zinto azaxwayisa into ayisho nje wathi yena imali yami akasayifuni ngabona ukuthi lo baba useyangithakatha-ke manje ekhaya kwenzakalana ngaphandle kanqubeka indodana noma wengane ekhaya nabona ba-right ekhaya inkinga esibhekene nawo ukuthi ugogo uphila ngempesheni and then uma akasebenzi bayilimela nje ekhaya ubaba wami vele sewashona so bekuyimini breadwinner bekuyimini umuntu obesebenza and then bese ngibafakela imali so nakhona kwavele kwabhedi isimo nje umama ethi uyatshala izinto ziyasha akusalungi nogogo nase kuphilwa ngayo-ke le mpesheni yakhe so njengamanje inkinga yakhe enkulu ngaphandle labasekhaya kuwena nje siqu empilweni yakho-ke kuhamba kanjani since ukwenzeka yonke le nto wena izinto zikhambela kanjani usasebenza kwenzakalani
ngisasebenza kodwa inkinga esengibhekene nayo manje umsebenzi engiwutholayo angilasti isikhathi eside noma kuthiwa ngimisele kangakanani ukubatshengisa ukuthi ngithembekile kulowo msebenzi and then ngiyimisele kangakanani. Sengivele ngisebenze let's say 3 months and then ngimiswe. Kodwa qashwe futhi omunye umuntu asebenze abe permanent angazi mina kwenzakalani ngami. Sure. Yeah. Ekhaya usuke wabatshela lolu daba uyabonakala ukuthi umfana osakhula sasemncane namanje. Ekhaya uyabadalulela udaba uthi wahlangabezana nenkinga yana eThekwini. Yeah, ngabatshela ekhaya and then ukubatshela kwami kwabanzima ukuthi bazame ukungikholwa ngoba phela lezi zinto lezi ayikholakali ngoba ekhaya phela basindisiwe most. So ezinye izinto ezikanje kuba nzima ukuthi bayibelieve. Yeah. So before wena ubumuntu obuyilethe imali ekhaya. Bengiyilethe imali ekhaya. Now sekuthulekile nje. Sekuthulekile manje kwanami manje sengiphila ngawo lamatoho engiwabamba ngibambe ngeke. Khala mfowethu nabo abantu bakubhekile bafuna ukuza ukuthi njengamanje ufuna ukusizakala ngani ngoba usutholile ukuthi uthakatha umuntu owatsheleka kuyimali ungazi ukuthi umuntu oyingozi kangakanani unesikhamso imali yakhe mayingasabuyi usufuna kwenzakala njengamanje. Isifiso sami ukuthi especially kulo baba lo engaboleka kuyena imali isifiso sami ukuthi nje angixolele sikhulumisane futhi ngoba phela nama akukho mnandi nje bakwenza kanje impilo imile manje ingane yami kumele ifunde iqhubekele phambili ayikwazi ukuthi iqhubeke ifunde ngingasebenzi ngoba isiphila ngemali le ethola uma wakhe eqolo akukho right. Isifiso sami nje ukuthi kulo baba lo azame bandla ukuthi sikhulumisane sibonisane ukuthi ngimkhokhela kanjani le mali yakhe. Nabo abantu ababoleka imali kubantu abantu abalungile laba abolekisa imali bafethu ngicela nigade leyo nto ngoba kuba nzima mase idingakala imali yakhe. Bapha abangani bakho manje? Abangani bami babe bawu 3 and then oyedwa wabo washona wa overdose kakhulu ama drugs. Yeah. And then ababili ke bayasebenza. Yeah. Qena ndoda ekhaya babheke wona sithemba ukuthi mhlambe kukhona usizo ozotholakala ukwazi nawe ukuthi nibuyelana nalo baba lonixoxisane lenkinga siyisombululo kona athi Black Lives wayilandelela sibone ukuthi ayikho into engenzeka. Yebo ngingajabula kakhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu. Yeah. Yeah, ezinye indaba ke kuyahlekwa noma kufiwe olunye udaba siyasixoxe ngalo ngathi siyadlala kodwa olunye ugcina selibonakele nabanye ke bangasikholwa bethi sicreate idory engekho kodwa uyobona mhla kwenzeka kuwona ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo into ezikhona eziphila ezenzakalayo le iBlack Life TV igama lohlelo ke uthakatha ngibaya igama lami King Sichaka ngokaluqa asiphinde sibonane kwisiqephu esilandelayo sale kahle.